Wengane yakwethu ulindeni wangene kule channel lethu ehamba phambili uMkhanyakude TV ephethe indaba ezishayo lapha nawe ngane zakwethu. Ibingelele kuphina kuphila kufinyela khona le channel lethu eyonqaphambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkolo indaba lapha indaba enkulu lapha ithinta inqama lapha ebaqhubuzayo lapha nawe ngane zakwethu. Uphungalenja lapha owaziwa ngokushaya ikhanda lapha einkundleni zokuxhumana uyayiphika indaba yenqama lapha ebaqhubuzayo uthi ayikho lento eculwe lombhemi lona obizwa nge-celebrate elisha lapha wengane zakwethu otrendayo njengamanje lapha einkundleni zokuxhumana osanda kukhipha i-EP yakhe lapha. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ke sidibane kwi-comment section lapha wengane zakwethu noma nawe ukuthi cha ayikho le ngoma yalo mfana i-celebrate elisha lapha wengane zakwethu. Uma umusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile lapha wengane zakwethu ucindezele usubscribe ucindezele nebell ukuze njalo masiposta ivideo uzothola ama-notification. Siyabonga. Ngale kokukhuluma kakhulu ake uze uphungalenja lapha eyihlaba ehlikiza indaba ye-celebrity. Lo mfana ufuna ukuthi mecabanga nje ubuye studio kuyogcina ushayela ngenqindi ukuze lokho kusebenze ya umuntu esuka endlini nje shayibathe ngestudio kilo basizwe.